Usukalini madoda. Ethi Khoza_FM emsakazweni uKhozi FM. Sakhona uDladla Mshunqisi. Akekho ngamazi uDladla Mshunqisi. Africa ngenyanga yoma Africa kwavela kwazonyakaza ingudlungudlu kwanyakaza u14 kwanyakaza amashesha kungena kwanyakaza inhlalisuthi kwanyakaza amakhosazana Mshunqisi. Yebo kunjalo. Lalela kwanyakaze wonke umuntu. Kwanyakaza injobe studio. Kunjalo nala istudio kuyimanje nje. Asihleli phansi nje ubuza ukuthi sesiphelela ngisho umoya. Lalela ko wena isabatha phela siliqala ukungona phela siliqala ukungona. Alifaka siliqala. Sibonge kakhulu ngiyazi ukuthi uma usothinta amaNazaretha uthinta umAfrika. Uma usothinta amaNazaretha isigqi samaNazaretha uthinta thina uqobo njengabantu baseAfrika ngenyanga yobuAfrika osuqhamuka nengoma ethi amaNazaretha ubambisene noMbuso Khoza. Ngiyazi ukuthi bakhona futhi nabanye. Yebo bakhona nabanye khona no Femsoul noma okuyibona ba produce ibeat and then kwawumina noMbuso no baba Mbuso Khoza sangena sashaya into zethu nashaya into zethu ngiyazi ukuthi abantu bakwazi kakhulu njengomuntu o creative ucabanga ujulu ucabanga ingqondo yakho uyinwebe ukuthi ayizogcina la konje ngizohamba kanjani nomama abadala omama beketango omama bangolwesini konje ngizohamba kanjani no baba abahleli nje beyibakela umancishana wabo phansi kwesihlahla konje ngizohamba kanjani negenge yasemaclubini uyayiboya into enjalo nalezi ingane egraduateayo kulezi insuku konje ngihamba kanjani nabase boardroom bese befica bewena kunjalo nje impela ngike ngithi mina music is art nami ngibonga nje isithunywa sami esithi noma bathi abafana beyidlala le beat ngayizwa imboma yathi khala kwanento le evukayo la ngaphakathi kumina ngathi hayi le ngiyayithatha impela ngiyayigibela ngase ngicabanga ukuthi there is no better person ongenza ijustice kule ngoma than ubaba uMbuso Khoza one great understanding ngezinto zesintu owazi kakhulu ngezinto nangayi inkolo yamaNazaretha so ngathi mengimfonela wathi nje Mshunqisi ngikhona mengibuya phesheya siyayenza le ngoma izokwenzeka umuyizwa uyibona einkundleni zokuxhumana igijimi ngena kubantu ngoba phela izoqala nqa ukudlala emsakazweni uKhozi FM futhi isine siqala phela ingoma ungaqaqwanga la emsakazweni uKhozi FM hayi akuyona ingoma leyo kunjalo fana ukuthi akusingoma leyo ingoma phela iqaqwa la isuke la ekhaya uKhozi hayi kunjalo nje impela kunjalo manje hey ngiyakubona indlela onyakaza ngayo lapha ukuthi hayi ingathi ama aerobics nyaka into yazi into esegazini hayi impela nje kunjalo nami ngakho le ngoma isondelene kakhulu nenhliziyo yami because ithinta kakhulu isintu sethu ithinta kakhulu ibandla lamaNazaretha ekuyilona kahle ibandla lethu samaZulu ekuyilona ibandla elithinta kakhulu thina as abantu abamnyama so lento noma ngimuva uyabona ukuthi lento ingaphakathi kumina ukuthi ingaphakathi nanokuthi njengoba sakhuluma sathi inyanga esibungazayo yobuAfrika sicabanga wonke amakhawa alwela inkululeko sicabanga bonke asikwazi ukushiya inkolo yabuNazaretha lapho ngoba ibona abasenze saba nje ukuthi singayikhohlwa noma usuhleli phesheya ukhumbula ukuthi impande zami isekhaya ngicabanga ukuthi indlela futhi ozokhuluma ngayo ngisho nanezifundiswa zamanje ukuthi bazazi ukuthi bangobani yebo kunjalo nje kakhulu ngiyafisa impela ukuthi abantu bethinteke bevuseleleke ongaphakathi nokade sekhohliwe ukuthi kahle ubani yena esimeyizwa lengoma ezwe ukuthi yazi ngithola imessage from someone ekseni it was 5:30 sengivukile ethi nje this is my ticket back to South Africa. I've been stuck in China but I'm definitely coming back. Ngathi hayi isiqalile ke siyathinta. Uye sabe. Uyazi njoba usho kanjalo ngichazwa yilokho ukuthi ithikithi lami lele ngibuya ngale ekhaya. Yes. Ukuthi aziningi izinto ezosibuyisa ekhaya kodwa isiqi. Isona siqi. Sizobuyiswa ikwaito
yethu sibuyiswa amapiano ethu sibuyiswe isigqi sethu futhi uyayazi ukuthi la siyakhuleka sidlula ezimeni zezikhukhula sidlula kwi COVID-19 sidlula la imisebenzi ayikho sidlula amabhizinisi awekho manje la ngamanye amazwi sithi njengama Africa uDladla Mshunqisi uphakamisa izandla uthi sonke ake sikhulekeni yeah kunjalo nje impela njoba ngishilo ukuthi the purpose of umculo lesiwenzayo is to touch each and everyone's heart so uma sikhipha umculo nokanjena nosondelene nokholo that kuyigqomo uyathola nakhona ukuthi uhileke uyathola ukuthi usiwenze lo mculo ozokwazi ukuthi uthinte abantu and I just pray ngempela ukuthi lengoma le ulona loyo ebe naloko ukuthinteka uma eyizwa hayi no ake simzwise nje Khoza